mangabe ekhaya kini ukhona umuntu ekuthiwa ngaye ningamnaki nasebandleni zikhona izimembe enjalo ekuthi makufika abantu abasha bethi ngilimele sithi hayi uyozufa ulimala lona asikhonza naye kodwa lona akanakwa lona akanakwa lo nakwa lona uthethisa ngisho umfundisi ile nhlobo enganakwa le ile nhlobo le ekuthiwa makuthiwa kuyabhaliswa ingabhalisi ngelanga lokuhamba iphethe isikhwama nomphako akanakwa lo njalo mas organize amabhasi mshiyela indawo yakho ba uyeza kodwa akabhalisi inhlobo enganakwa inhlobo enjani le bathandekayo inhlobo enganakwa makukhulunywa kwigroup ye worship team kuthiwa sigqoka mapha amakhala ayiphawuli makuthiwa siyafasta ayizi fasting makuthiwa siya rehearse ayizi rehearsal ngesonto ifaka iuniform ingaphambili inhlobo enganakwa yes and we get along with those people because kukuphi labazalwane sekhaya makhishwa baba makhishwa ama contributions e conference akakhiphi kodwa masikhona iconference sihlezi kahle iconference ngale dining hall sekudliwa uyena ohamba ebuza ukuthi kwenzakalani ngalama coke kwenzakalani ngalama coke ehambe waqoqa ehamba nawo uhamba nezinto angafikanga nazo ile nhlobo enganakwa